King Shaka International Airport. We need to bow. We need to bow to our culture. We need to bow to the king. You have to respect King Shaka. You have to respect our king. That's it. We need to play. Mr. Lamajan. Welcome back to my channel. Welcome back to yet another video. Thank you so much you guys ukuthi joining yabaka kakhulu. Ngakhohlwa ukuthi subscribe, like video, share video as well. So kule video guys ngithanda ukuthi sikhulume ngodaba lokangizwe Mchunu again. Ungizwe Mchunu you guys. Ungizwe Mchunu kune video lapha neke ya trend abese Banoyini you guys. Actually bese Banoyini I think ukuthi bebesuka eCape Town bejika beze eGoli. I think beze eThekwini sorry into kanjalo you guys. So eBhanoyini laphana kubukeka Ungizwe Mchunu nethimba lakhe laphana bebhizi becula nje angazi you guys bebebongazana becula nje into kanjalo futhi bedansa laphana ngiyabona nje usiso ngathi umlungu thizeni oyiflat attended I think engathi ukhulumisana noNgizwe hayi kuyabonakala ukuthi ubhutungizwe ubengal but nje you guys kusho ukuthi bebethi abathola umsindo phela laphana bekhuzwa ukuthi abathola umsindo njengoba becula bedansa nje kusho baphazamisa abanye phela you guys endaweni esendizeni abantu bafuna peace and quiet mhlamba abanye ukhona osebenzayo omunye wenza nomunye ufuna ukulala ukhathele mhlamba ubuye emsebenzini asibazi abantu abagibela emabhanoyini basuke be up and down ngezizathu ezihlukile you guys kwase kukhuzwa ke laphana ubhutungizwe Mchunu akade ecula nethimba lakhe you guys belokhu bethi bayede wena wendlo into kanjalo nje you guys yona into kade beyenza lapha you guys aseyakhuzwa kungizwe wangamamela you guys ubengamameli ke lapha bengimzwa lokuthi mangithi bayede nkosazana wena uthi you bow utshela le ntombazane yomlungu ukuthi when I say bayede you bow down athi you bow ngithi hayibo so le ntombazana manje isemsebenzini nawe kumele manje wena mawuthi bayede yena she bows hayi Ngizwe mfethu hayi Ungizwe uzobe lokho abantu bakhuluma uthuvi uzwa yabe nengithuka la mina ngithuka nikhuluma uthuvi ayayithanda indaba yothuvi angazi you guys kunodaba ke lapha na you guys kuye kwakhulunywa ngiyabona kwesinye story kazi moja I did a video kule enye channel yami ikhuluma ngokuthi kuthi Ungizwe ngathi uzobhana ke kule flight thizeni you guys ngathi bazombhana nje Ungizwe bamthembisile ngoba ngiyakhumbula ukuthi bekuthwe bathe mabefika lapha na besehla Ongizwe babe kwafanele babizela amaphoyisa you guys ngoba kuthiwa bebesenza into engekho emthethweni angazi mhlambe engavunyelwa uhamba becula bedansa berasela abanye abantu bakhuzwa bangavumi kwagcina ke sebebizela amaphoyisa so kusema sekufika nje lapho kwehliwa khona kwathi Ungizwe ke nethimba lakhe bengehli akwehla abanye abantu bona nje abalinda amaphoyisa ngoba bebebizela amaphoyisa into ikanjalo you guys Ungizwe wangalibona iphutha nje la kuye wathi you know what thina besicula nje sidansa hayi akekho umuntu esimphazamisile kwathi ubuphazamisa but Ungizwe mangabe sithi into enje ungayenzi so mangabe sikukhuza ungezwe ukuphazamisa ke lokho engakho ke sibiza amaphoyisa ndi kanjalo you guys so hayi angazi so ngiyabona kuthola phana beBhanoyi ke manje baphenya ke ngesigameko so Ngizwe nethimba lakhe wayengumsakazi wokhozi FM lapha noNgizwe Mchunu angasathathela izinyathelo zomthetho futhi angaphinda gibela iBhanoyi la kwa Fly Safair emva kwesigameko abandakanyeka kuso laphana I think it's Fly Safair mina ngazi ukuthi Fly SA Fair or I'm gonna say Fly Safair ukuze into zibe lula for mina okay so ngempela sonto ke kusabala le video lapha nebikhombisa Ungizwe nabehamba nabo ke bekhuza izaga futhi besha namahubo bese eBhanoyini esikhumulweni samabhanoyi aseThekwini iKing Shaka International Airport so isikhulu ke sezoxhumana kwa Fly Safair uKebi Gordon uqinisekisile ukuthi abasebenzi balenkampani bahlangabezane nezi ambulance thutha lapha naziholwa ngemhlophe phambili eBhanoyini iFA 196 ngesikhathi ke kuneqeqebana ebeliphazamisa abagibeli utheke iqeqebana liphinde ke lephula imithetho yokuphepha okubalwa nokwehluleka ukuhlonipha izimpawu zokugqokwa kwebhande lokuphepha bebengalifakile nje ibhande lapha noNgizwe ngoba bemile phela uNgizwe uthi mangithi bayede inkosazana you bow ngathi ayingizwe akeke into usiso omlungu bakithi she must bow usemsebenzini phela uNgizwe besho kuye lo ntombazana because I'm gonna use the video and bring it here athi you bow untombazana uyakhuluma naye siyamuza uyakhuluma ra simuza ukuthi uthini siyambona ukuthi ukhuluma naye yena uthi you bow when I say bayede then you bow ngathi hayi wavelela umlungu wenkosi Ungizwe Mchunu awubevelela umlungu wenkosi but anyways
Abephiko ke lezokuphepha njengamanje baphothula ke ukubuyekeza ke ngesigameko izinyathelo ezifanele zizothathwa ke ngokwenqubomgomo yethu okubalwa ke nokuvala abantu abandakanyekayo ngokuzayo emabhanoyini akwaFlysafair kuphetha lapha uGordon. So umhleli walelu hambo ke ebelibuya kuyibhinca day obebebuya kuyibhinca day eNyuvesi yase Cape Peninsula uSithembiso Navigator Gcwensa udlulise ke ukuphoxeka okukhulu ngalesi sigameko esiba ndakanya ke izihambeli zakhe futhi wasigxeka kakhulu. Ngesikhathi ke laphana sesibuyele eKZN abathize bahlulekile ukulandela imithetho yebhanoyi leFlysafair. Thina ke njengenhlangano iBhinca Day sidlulisa ukuxolisa kubo bonke abahlukumezeka ikakhulukazi benkampani iFlysafair namakhasimende ayo. Siyaxolisa emphakathini wonkana futhi siyaqinisekisa ukuthi sizothatha izinyathelo ezinqala ukuvika ukuziphatha ngalendlela ukuba kungaphinde kwenzeke. So ungizwe into engalibona iphutha ke kodwa Nkosi yami vele wala nje wathi who cares. Ngibonile lapha ukuthi bathe bathi bayakhulumisana noNgizwe wathi who cares. Eziphendulela uNgizwe utheke abantu abafanele ukuxolisa ngabanikazi beFlysafair ukuthi uNgizwe kuyaxoliswa ukuthi ubeganga yena lapha yena waziphendulela wathi abantu abafanele ukuxolisa ngabanikazi beFlysafair ngoba bona babekhuleka kwilembe ngoba indiza yayisimile. Nalesi siphukuphuku esinguNavigator sasingekho endizeni zwana lo yoxolisayo on behalf of amabhinca lawo uNgizwe sembiza ngesiphukuphuku uzozathi ukhuluma uthuvi. Hayi nalesi siphukuphuku esinguNavigator sasingekho endizeni uyazifaka ezintena engekho kuzo uxoliselane uxolisela ukuthandaza. Hayi lo baba ukuthiwa Ngizwe ebuchunu hayi bafethu hayi kubhoka ngolaka ke uNgizwe lapha nozishaya isifuba ngokuba umengameli wamabhinca owagcotshwa isilo samabandla. Ngimtshelile kathi ngizwile ukuthi uthe who cares usethi nalesi siphukuphuku esinguNavigator sasingekho endizeni uyazifaka nje izintena engekho kuzo uxoliselana. Wow. So into kanjalo ukuxolisela ukuthandaza hayi akukona kokuqala uNgizwe exabana nabantu esikhumulweni seendiza wake wamangalela abaphathi balesi sikhumulo efuna ke ukunxeshezelwa ngo10 million rand emva kokuba sola ngokulaxaza phansi ihawu lakhe ngoba belisola ngokuba namatele. Hayi uNgizwe bafethu hayi uthe bafanele ukuxolisa yilabo abamgxekayo uthe yena nje ngeke azaxolise laba abamgxekayo bafanele baxolise nalo Navigator lo obexolisa on behalf of amabhinca nje uthi hayi ukhuluma uthuvi nje when it comes to wow you guys uNgizwe emchunu bafethu akaliboni nephutha ukuthi ayangizwe endizeni bakithi abantu basuke befuna ukurest abanye bayasinyazi impilo umuntu nje endizeni uhamba nawe usebenza usaphenya into zakho mhlambe la uyakhona uye emsebenzini usahamba ulungisa ukuthize mhlambe la ubuya khona ubusebenza usuqedezela umsebenzi wakhe endizeni abanye nje balele bayarest abanye nje abantu they just want peace and quiet ufly kahle ufike kahle la uyakhona phokeke labo becula ke bedansa ukuthi naku bekhuza ke nankulu kade bekukhuza ke bethi bayede wena wendlovu nomsindo obukhona nje yazi ukuthi kuyakhulunywa kuyaraswa nje lapha na you guys umlungu wenkosi bayakhuluma noNdizwe siyambona nje lapha na ku video athi Ndizwe you bow nkosazana you bow wathi umlungu uNgizwe wathi inkosazana I said you bow ngathi awe bakhuluma noNgizwe bazidlalisela isikhathi baze bazidlasela isikhathi naku ke sizwile ke thina ukuthi indiza ithe mayifike lapha yena sethi bakwenzele kuma befika kuthiwe indiza ithe mayifike lapha bephuma abantu kwathiwa ke bobhuti sibiza amapolice so you ain't going nowhere because you are waiting for the police. Amaphoyisa nathatha isikhathi ukufika kodwa abuyazofika ke babuya babakhulula ke oNgizwe emva kokuthi bakhulumisane nabo kodwa ke uthe mayithi yabuzwa I think abezindaba something like that wathi who cares ke lokhu isikhathi etshelwa ukuthi bazobhanwa ke lapha ebhanoyini wathi who cares okay that's Ngizwe mchunu for you but anyways you guys hayi uNgizwe umungazi uNgizwe ayikho into yaziyo bafethu yabona umungazi uNgizwe should ayikho nje into yaziyo that's for me you guys but anyways let us in the comment section ngodaba lakaNgizwe nabantu bakhe lapha nendizeni ya you guys becula berasa amabizela amaphoyisa nje mabekhuzwa uzwakala njengathi abakhuzeki uthini ke ngalokho save lokho comment section ulike i video subscribe share and then so we sibonane futhi kwenye video elandelayo bye.